Hayi ngiyayibongela. Thank you for admiring me. Thank you so much. I've just wanted to allude something further lana. Kunabantu abadinwayo uma ngikhuluma lezi indaba ngoba bayi-understand. Bayadinwa ngoba bazi nanokuthi ngiyithatha phi futhi ziyaba confuse ke uma bengekho spiritually enlightened or spiritually awakened. Ngoba manje zibenza babe uncomfortable. Lalela ke. Nami ngidinwe njengani. Mhlambe futhi ngidina ukudlula nina mina ngoba nami ngiyazi yonke lento engiyikhuluma ukuthi ngiyithatha. Kodwa ngiyayikhuluma kodwa ngazi ukuthi ngiyithatha. Phela mina ngeke ngize ngiqonde indlela kaMdali ngami. Yena uyakhuluma mina ngiyadownloada ngilethe ebantwini nami angazi ukuthi ngiyithatha. At least i-human design isiyangeza ngayiqonda kangcono ukuthi ngiyi-line 2 mina. I mean, I don't need to do a thorough research noma ngenze trial and error to see what works, what doesn't. I mean, I just know things. Because I'm connected. I'm intuitive. That is a line 2. Just know things, good things are like this. When you can go and check for yourself, you will figure out good things are like that. That's how I work as a line 2. But ke ngalesi sikhathi ke ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Cheka ke la my friend. Uyabona umdali uGod vela kanali igama kade ngayichaza lo. Yibing nje. Yazi makukhula ngebing. Akana muva, akana phambili, akana ngaphandle, akana ngaphakathi, uthule nje into eyibing nje. Yes, ethule. Uma ungakhuluma ibing, uma ungakhuluma ngaleli board into ethule nje. But ukuza create kumele kube nama creative. Kumele kulandelwe i-spiritual protocol ukuze kube khona ukuthi uya create. Khona kwabuza ke la ukuthi khona into ethi spiritual hierarchy. Sikhona i-spiritual hierarchy. Yonke into isebenza nge-hierarchy kwa-spirituality. Njengoba kukhona o-guardian angels, nobani, principalities, ama-angel ngokuhlula ufila bani, kohliwa ahlukene ama-angels lawo. Yabo kuna ngama-entities nama-deities kuhlukahlukene yabo nangokwamandla futhi. Khona izinto enganikiwe amandla aleze lapha phezulu. Amandla athola ke ngokusebenza kwakho. Ukusho ukuthi ukuba kwakho close to the source